Kwesibili, kepha umthetho wakho ngiyawuthanda. Ngiyabazonda abanhliziyo mbili. I hate double-minded men, but I love your law. Can you quickly go to James 1:8. James 1 verse number 8. Just say. Ngokuba ungumuntu ongqondo imbaxambili, engazinzile ezindleleni zakhe zonke. Let's go to First King, rather go to Proverbs 3:3. Proverbs 3:3. Ububele neqiniso makungakushiyi, kubophele entanyeni yakho, ukulobe esibhebheni senhliziyo yakho. Please repeat for me. Ububele neqiniso makungakushiyi, kubophele entanyeni yakho, ukulobe esibhebheni senhliziyo yakho. Nene neqiniso, mhlawumbe simeni lapho kwanamhlanje, makungakushiyi. If you want to be capacitated for a level that God wants to take you, cela ungitshele eseduzane ukuthi, let love and faithfulness never leave you. Now the problem with us as the church today, bazalwane, is that we want to grow, but now God is giving us specifications that growth comes from doing this. What is that? Love and faithfulness. Kuthiwa ngesiNdebele, uthando nokuthembeka kwenze njani? Makungakushiyi. But I want to use the English version and say love and the truth. Nikhona, bazalwane? Uthi ke uDavide, uSolomon rather, uthi uma kukhona into ongayibhala ebhebheni zenhliziyo yakho, uthi be a truthful person. Please look at your neighbor and tell them for me, be truthful, be truthful. Into eyenza ube double minded ukuthi you are not a truthful person. Inkinga ngomuntu ongenalo iqiniso, obazalwane bami, ithi inkosi ifuna ukumphakamisa bese ebanjwa ukuthi akanalo iqiniso. Rowa njengoba sikhula siya la inkosi esibeka khona, be truthful. Please look at your neighbor, uthi funda iqiniso, akube umzalwane oneqiniso. Iba neqiniso, iba neqiniso. Uyabona, okay mfundisi, vele ufunde First Kings so that we can just close the Bible. Ngizama ukuhlanganisa ndawonye lamavesi. Jesus. First Kings chapter 18 verse number 21. Verse number 21. U-Eliya wasondela kubo bonke abantu. Wathi, kuyoze kube nini ninqikaza phakathi kwezinhlangothi ezimbili na? Awu. Uma uSimakade nguNkulunkulu, Awu. mlandeleni yena. Ye baba. Kodwa uma kunguBhali, landelani yena. Abantwana bakaNkulunkulu bahlele ezweni lokuthunjwa baze baconforma to the standards asezweni lokuthunjwa. Haleluya! Kuleli zwe abakulo kunoJezebel ophethe abaprofethi bakaBhali. Into eyenziwa lapha ukuthi kukhonjwa lezi thixo, kodwa bona bangama-Israyeli, bangabantwana bakaNkulunkulu. So what made them to be double minded about God, it's because they did not want to be truthful. Please tell your neighbor and say, yiba umuntu weqiniso. Awukwazi ukuthi mase uzwa abantu abakhonza uBhali bese uyamkhohlwa uNkulunkulu owake wakhipha eGibhithe. How can you be double minded? Haleluya, haleluya! Kuyenzeka uNkulunkulu mase wakubeka kwizinga elithile, mawufika khona bese uba double minded about God, sengathi ungeniswe. Sasizila, sasizila ukudla. Uma leli sonto selinosofa, bayakhohlwa ukuthi babegida kuze kuphele isikhathi belokhu begidile, ngoba sebenosofa, sebekhohliwe. Usungakhohlwa. It is the nature of a human being to forget where God has taken him from. But don't forget. Don't be a double-minded man. Ngiseneso liphuma ezulwini lithi, "Don't be a double-minded man." Do you want to have faith? Do you want to believe in God or do you want to believe in what people are saying? If you believe in God, have faith in what he has said and believe what he has said. Awutshele lo sethu sathi yiba neqiniso, makhelwane. Iqiniso. Yiba neqiniso. Yini ezosustaina? Yini ezosustaina? Mfundisi uMtsweni, kule level esingene kuyo, so sustainwa yiqiniso. Hayi, angizwanga bazali. So sustainwa yini? So sustainwa yiqiniso. Kule level uNkulunkulu asilethe kuyo, so sustainwa yiqiniso. Kule level uNkulunkulu asifuna kuyo, so sustainwa kuyo, so sustainwa yiqiniso. Hlupha umzalwane ongenaqiniso. Hlupha umzalwane ongenaqiniso. You see, iBhayibheli lithi the devil is the father of lies. Usathane ubaba wamanga. Now I'm trying to comprehend this. Uma umntwana kaNkulunkulu, uya kaSathane uyoboleka amanga. Umbulo sethu uyangisolisa, makhelwane. Uyangisolisa, makhelwane. Izama uku-understanda, makhelwane, ukuthi wenza njani, usuka lakini uye kaSathane uyoboleka amanga, ngoba amanga phela kuwona wala ekhaya, amanga wakaSathane. Manje ucabangi yini ukuthi njengoba ugula nje, ube nokuxakeka nje, awucabangi yini ukuthi amadimoni akulowa muzi alandela into yawo oyilande ekhaya kubo? Onikhona, bazalwane bami? So Solomon says, "Let love and faithfulness never ever leave you." In order for you to sustain a miracle, to sustain a blessing from God, let love and faithfulness, let truth and faithfulness never leave you. Hallelujah, hallelujah. You won't be able to grow as Roam. You will not be able to grow as a leader in this church. You won't be able to grow as ibandla if you don't come to a place of introspection. Am I still aligned with what God has said? Am I still keeping the truth? Am I still keeping the truth? And yazi bazalwane, ngiyazi ukuthi lento engishumayela namhlanje ayichazani, kodwa ngiyayazi ukuthi iyatransformana. Yeah, I'm here for transformation. I know it will transform you. Mpostoli, bangaka abazalwane bangathi uvala amehlo, sivala amehlo, ngithi bakhombe abake baqambele wena nje amanga uwumpostoli. You see, akuzukukusiza ukuba nezambulo ezinkulu usahlulwa ukuba nani. Be a truthful man. Be a truthful woman. Please look at your neighbor and say, "Be truthful. Be truthful." Lento yokuthi uyajika lana, sengiyangena enkonzweni, masikubuza ukuthi wangaba bikhi worship kumele iqale, usho ungajiki. Yabo nje ukuthi ujika lana, awujiki. So this is my question. At that moment in time, ugijime waya kaSathane wayoboleka amanga. Hallelujah. Hallelujah. Mama Mahlangu, ngisacela ukuthi ungisize ngo-500, ngizokunikeza next week. Akunika u-500. Next week ulove enkonzweni. Ulovela ukuthi uthe uzokhokha malini? U-500 kabani? kabani kamamahla sekwenza ulove kuphi awusahlanganyele. The pillar of faith ewukuhlanganyela, uncamela ukuthi ungayenzi ngoba uqambe. Touch your neighbor and say, "Neighbor, ngikhuluma nawe le." Let truth and faith, bazalwane bami, we will go far. This is capacity the Lord wants to build. We will go far if we can be truthful. You associate with people aba-wrong ngoba vele nawe. So nina, hayi, basiyositshela nje abangani bakho, abantu abahluphayo emakhaya, kodwa wena umntwana kaNkulunkulu usindisiwe. Bazalwane, ivangeli kukhona into kumele lihlukanise nayo, ube enye into. Awukwazi ukuba yikholwa kodwa ehlala lapha kamama uyangichaza. Let love and faithfulness, be faithful to the vow you made of accepting Christ. There's transformation. There's transformation. UJezebel njengoba ephethe abaprofeti bakaBhali lapha, yazibondiwe, kuvunyelwe yonke into. So bonke abantwana bakaNkulunkulu benza noma yini eshiwo uJezebel. Mayethi akuhambe umuntu ehambe lala, bahambe belala. Usindisiwe kodwa uhamba. Kanjani? Kanjani usindisiwe? Ulala nje ekhaya, ulalanga izolo. Kanjani usindisiwe? Kanjani? I know the grace of God is sufficient for all of us, but how long will you keep being double-minded? For how long? For how long? It is to be double-minded ukuba ngapha uphinde ube ngapha. Mawungena kaMsindisi, ngena wonke. UJezebel wayevumile laphaya lele demoni, demon of lust, lenkanuko, idemoni elenza abantu babe insubordination, babe rebellious to law, babe bangasubmit to authority. Ibizwe kuthiwa siyahlanganyela ngoLwesithathu umthandazo, wena awuzi futhi awenzi lutho, uyilalele nje ekhaya, ayikho into oyenzayo. Ngeke bangitshele phela mina bakuthi kade ngafika kule room, nabo bazokhathala, nathi sakhathala kade saqala, nabo basazokhathala, kusho wena ubathwe uJezebel. How long will you be double minded? For how long will you be double minded? Choose today. Choose today. Choose today. Choose today. Hayi bazalwane, kuneminikelo. Sicela bazalwane bazothatha ama-envelope, abazokwenza yini lento leyizayo, ba-pledge, bathatha i-pledge, uyithathe envelope, uyithathe. Cela ukuza mangaki ahlele ebhayibhelini lakho njengoba ngimile lana ngikhuluma ongakazi wabuyise? Mangaki? For how long will you be double minded? Let love, truthfulness and faithfulness never leave you, because ube umuntu weqiniso ngoba usayithathi phela envelope, ngoba unawu-10 lokhu wawathatha unyaka odlule wonke aka-2025 azowabuyisa. Futhi angiyazi lento yenziwa yini, ngoba wonke umzalwane uyibeke ebhayibhelini. Angazi yenziwa yini, uyifake ebhayibhelini phakathi, ayifake ebhayibhelini. Mawuthathi sivula ibhayibheli lakho, qatha envelope, hawu, uyithathe phi leyo? Awuthi makhelwane, ngathi le iqondene nawe ngqo. Usibonile, usigcinile. Thekwana, Ebeneza, siyabonga. Thathi makhelwane, iqondene nawe le. Usibonile, uJesu usigcinile. Awuyona lengxenye. Awuyona lengxenye. Emini uyakholwa. Ebusuku. Esontweni uyikholwa ekhaya. Abalazi ikholwa kuwe. Lali zithi ungayiwashanga. Akulona igame lami. Deceivers. Enkonzweni ugijima nomshanelo. Khuthele ekhaya. Ezolele. Deceivers. Etafuleni kaJezebel wahlezi ama-deceivers. Inkonzo zifika usuyiqhula wedwa iy'tulo. Mina kancane ngisabeka iy'tulo. Khona ekhaya ushumayela. Usukukhonza nje umbhedo bulele kusandi. Deceivers. For how long will you be double-minded? Deceivers. Obonayo iso lakhe athi libanzi. Libona ngisho ekujuleni. Masikhohlisa thina kodwa ngeke uzokhohlisa. Deceiver. Tafula kaJezebel wahlezi ama-deceivers. La enkonzweni awulungile yonke into esho ukuthi yebo pastor yebo mphosa indoda yakho uhlaza kuya uyazi ukuthi ngitshethani le yakho qondene nawe le makhe mchazele mchazele mthoma msaba mchazele. Enkonzweni umpostoli yonke into esho ukuthi yebo baba uvuma yonke into esho phozu yebo umpostoli usukhotheme kodwa indoda yakho ikhomba uzothi yewena yewena. Deceivers. Tafuleni kaJezebel kwakubona kokhona ama-deceivers okhona ama-deceivers. Socela ukuthi uMandobala nje ngiyacela Mandobala nathi ukuthi ngahola nje Mandobala ngiyeza Mandobala no-plastic Mandobala kodwa uMandobaba ekhaya awazi u-plastic wakho. For how long will you be double-minded? Uma lento yokukholwa ikuwe uyenza ekhaya uyenza enkonzweni uyenza emsebenzini uyenza kwi-community la okhona khona wena ukhona ikholwa ngiyikholwa 24 hours 48 hours ngiyikholwa abantu bengekho ngiyikholwa abantu bekhona ngiyikholwa. For how long will you be a deceiver? Oh, hallelujah. Abo mangubani omtshela iy'ndaba zethu sukela eThekwini. The Lord wants to change. The word wants to transform you. Jehovah wants to transform you because he wants you to be better. Transformation is always for our better future. Whenever God transform you, it's because he has seen where you are going. Kodwa uyazi ukuthi la oya khona ngeke ufike kusanje. Kumele aqale akusebenze ukuze ukwazi ukufika la abekele ukuya khona. Oh, hallelujah, bazalwane. Deceivers. They come in the name of "Let us pray for him or her." They come in the name of intercession. Kanti bazohleba. Deceivers. Cha bazalwane bengithi angibeke udaba azobe nizwile udaba lukaMama Mahlangu ngoba kumele simkhulekele namhlanje. Hey bazalwane izinto zimbi kuye. Hey! Hey! Ngiyacela ukuthi simkhulekise bazalwane udlule esimeni we-osani. Hey! Mshaya indoda. Nenza ngathi nizomkhulekisa. You are deceivers. Kanti nizohlalela uhleba iy'ndaba zabantu. For how long will you be double-minded? Kuthiwa ke etafuleni likaBhali likaJezebel kwakukhona zonke lezo nhlobo zabantu. Siyabuza kumprofethi ku-verse 21 la kufunde khona umuntu kaNkulunkulu uthi, "How long will you hesitate between two opinions? How long will you be double-minded? If the Lord God is your God, follow him." Somebody say, "Follow him." Ngokulandela. Siyabulela, Msindisi, wena owachitha igazi. Touch your neighbor and say, "Follow him." Noma bonke bekudela, ngosangizolandela. Kumele wazi ukuthi ulandelwa kanjani. Kumele wazi ukuthi ulandelwa kanjani. Uthi-ke if you choose today, kodwa ngikhuluma nabo ke namhlanje, if you choose today that you will follow God and only God alone, uthi you must follow him. Ulandelwe eduze uNkulunkulu, umlandele ey'nyathelweni zakhe. Uma uNkulunkulu ebeku-right, nawe ubeku-right. Akwenzeki ube usiyazi mawufika uNkulunkulu. You must first have a teachable spirit. Somebody touch your neighbor and say, "Be teachable." Kuthiwani ngesiZulu? Be teachable. Fundiseka, makhelwane. Cela ungithintele yena, sengiyashumayela, bafowethu. Fundiseka. Nansi inkinga, ubu-CEO bakho awubushiye emnyango, ungena nabo endlini kaNkulunkulu. Kanti if you follow him, you must leave ukuthi ngiyini la ngiphuma khona. Mangena kuye, I'm a child. Fundiseka, fundiseka. So if you follow him, number one, you must have a teachable spirit. Those who follow God are always taught by God. Those who follow God are always taught by God ukuthi uphilwa kanjani. Number one, be teachable. Please touch your neighbor and say, "Be teachable." Azi lento ungayimba kanjani engqondweni yakho. Be teachable. Uba mdala kuNkulunkulu. Musuba njani? Inkinga yakho, ziningi izinto uNkulunkulu ngabe useyikhiphile kuwe, but inkinga uxoxa ukuthi mdala. Uthi abafuna ukungena embusweni, uthi abafane njengalaba abantwanyana. Wayengasho ukuthi embusweni kuyongena iy'ngane, wayesho ukuthi yiba nespirit sengane. Ingane is teachable. Ingane uyayisola, ingane uyayicorrecta, kodwa ayishintshe ubuso. Inkinga yakho, sinenkinga la enkonzweni, siyafuna ukufaka imigomo, siyafuna ukufaka iy'miso zikaThixo, kodwa manje siyakusaba, siyakusaba, siyakusaba. You're not teachable. Uma sike sathi siyakucorrecta, sesigadlile. Ngizoke ngiboneke, ngifuna ukubona ukuthi kwenza njani nje esontweni. Ngifuna nje ke ngiyeke nje, ke ngiyeke, ngifuna ke benze, ngifuna benze, phuma abanye, phuma abanye. Sigadlile-ke ngoba sike sithi siyacorrecta, kanti sakho umuntu omdala. UJesu mayekhuluma mashaba noNikodimo, athi uNikodimo, "Ngenza njani ukuze ngisinde?" Uthi uJesu, "Zalwa kabusha." Be born so that you can be like a what? A child. Because uma umuntu eqeda ukuzalwa, uba yini? Uba yingane. Ayinkinga yami, wena umdala. Sithi sishumayela, ukubheka ukuthi nje it shouldn't have been like that. Umpostoli bemele ayisho kanje, bengamele ayisho kanje. Yena umpostoli uMtsweni, kodwa akanawo ama-communication skills. Inkinga, umdala. If you follow him, be teachable, teachable. And one thing about God, God will always use man. UNkulunkulu uyohlala esebenzisa ini? UNkulunkulu uyohlala esebenzisa ini? Anginje inkonzo nompostoli, ngimbonile kwiposta yaseDurban. Anginje angiwomama laba Mahlangu, bazothini kimi? Bazokusho, ngiyazi kuzobe shumayela mama Mahlangu, uzothini kimi ngoba umpostoli engekho nje? Umpostoli uMthweni ngibabonile benoma baye eDurban, baye eDurban kagogo. Mina ngizobuya-ke esontweni ngoba umuntu okwazi ukushumayeza mina umpostoli. Kuthiwa hhayi, mama Mahlangu uzobe eshumayela nje, hayi ngeke, uzothini kimi? Kusho ikholo elingafundiseki, alazi ukuthi uNkulunkulu usebenza ngomuntu, alazi ukuthi uNkulunkulu ngelinye ilanga esedinga uGoliyathi, esesithuke kakhulu isizwe sikaNkulunkulu, walanda umfana esekweluseni, umfana omncane obomvana ogama lakhe linguDavide, esehlulekile uSawuli, enobude obulaphaya, egqoke zonke iy'nsimbi, ephethe zonke iy'khali. Esiphongweni, kodwa lithi iBhayibheli uGoliyathi akalalanga ngesiphundu, walala ngesiphongo. Kwenzakaleni? UNkulunkulu besebenza. UNkulunkulu esebenza ngomuntu, ukhetha nombani. Manje usuyibona-ke le nkinga yakho. 3 tsofakilo. Excuse me. Usuyayibona le nkinga yakho ukuthi njengoba ungenayo i-teachable spirit, uthi uNkulunkulu efuna ukusebenza nganoma uthi kwake wathini, kanti uNkulunkulu uthe yena angakhulumisa ngisho amadwala. UNkulunkulu uthe ebona bantu bethuka isizwe sikaNkulunkulu, wathumela imbongolo, Balaam noBalak. Uma ngabe ethi uyaqalekisa, utshela imbongolo, imbongolo yavela khipha isibusiso. Usho ukuthi uNkulunkulu ukwazi ukusebenza ngembongolo, angahlala kusebenza ngalo mzalwane. So uyayibona le nkinga yakho yokuba unteachable ukuthi sibangela inkinga enjani? Vele wathatha uhlale nawo manje ukuze unyakaze mina ngedwa nawe yimo oshumayelayo kweliphatha amanzi, ngoba uNkulunkulu unjani, bazalwane? Usebenza nganoma. If you have a teachable spirit, you are able to hear when God is speaking. Kodwa ungenawo umoya wokufundiseka, uphuma umpostoli bengekho ngani enkonzweni namhlanje, ngoba wena umzwanga uNkulunkulu just because bekuyilo mzalwane uNkulunkulu abesebenza. So ke mawulandela uNkulunkulu, uthi uElijah, choose if you want to follow him. So if you follow God, let me close, you must be teachable. If you follow God, you must be what? Teachable. Ungabi mdala kuNkulunkulu, you must be teachable. Number two, when you follow God, you must have a repenting heart. Ngicela ukubuza, wagcina nini ukuphenduka? Wagcina nini ukuphenduka? Awumthintelo sejajani musu ukushona phezulu, usuphathe ukhulunywa nawo manje. Wagcina nini ukwenzani, bazalwane? Phenduka. Wagcina nini ukuphenduka? You must have a repenting heart. One of the strong character or strong points about David is because he was able to repent. Akekho umuntu owayekwazi ukuphenduka njengoDavid. Wena uphile esonweni kube ngathi. Hawu, bazalwane, uthatha njani imali uhlabelele, uphume emanyaleni? Wagcina nini ukuphenduka? Ulikhonza kanjani ibandla kaNkulunkulu kanti izolo uyoqobhetha? Wagcina nini ukuphenduka? Kade uhlalela amagama ethu sonke la esontweni, wafo esonto kuxoxa ngawo la ubukhona kini, nidla kahle, nisuthi, kodwa wathi ungena usibingelele sikhona. Thatha bese be repentative. Oh, have a repenting heart rather. Niba nenhliziyo ephendukayo. Ungene enkonzweni uthi mabala ngenkosi. Hawu, usungena ngekhwekho enkonzweni, usungena ngethumoya enkonzweni. Tshela ukuthi awumonisi umoya. Ngihlanze kuwo. uNkulunkulu ngihlanze kwengikhulumileyo, engikwenzile, engikucabangileyo nengingakwazi. Those who follow God, they always repent. Ngoba they don't want ukuchezuka endleleni yakhe. Kuyenzeka ngone, ayisho njalo amaLuthela, athi siyona ngokwenza nangokucabanga. Kuyenzeka ngone ngingazi ukuthi ngonile. Kodwa ngoba ngilandela yena, kufanele ngihlale njalo ngimlandele eduze enyathelweni. Uma ngimlandele eduze. Usenyathelweni, kumele ngibe umuntu ophendukayo. Maro ngize kuzonitshela ukuthi nizohlala kanjani another 13 years. Yibana abazalwane abanjani baphendukayo. In another 13 years to come, so besinawe so celebrate 26 years. Uma uzoyigcina lento, ngiba umzalwane ofundisekayo, ube umzalwane onjani, ophendukayo. Hawu, kunomzalwane owagxoba namanje awakaxoli ngoba uphenduke, ugcwele ama-grudge. Awungitshele bazalwane, uthandaza kanjani ugcwele amagqubu nomzalwane okhona la endlini? In fact, ngicela ukubuza mina, bazalwane, nenza njani bese kuthiwa kuyaxhawulwana, kuyabingelelwana, kukhona umzalwane ongamkhulumisi? Wenza njani? Wenza njani, bazalwane? Ubanjwa kanjani amandla kwangculaza abuyise phansi kukhona umuntu ongamkhulumisi? Siyaphenduka, we repent. Akuyena uMoya oNgcwele obambile amadlingozi. Ngeke uMoya oNgcwele abambe umuntu onamagqubu njengawe. Soze, soze. Shuthi akuyena uMoya oNgcwele ubanjwa amadlingozi. Bayehlabelela, wena uyathula, uzubiphe, subiphe ngathi udonsa kumoya. Ayikho into edonsa kumoya, ubanjwa amagqubu. Phenduka. We are teachable, we are repenting, ngoba sinjani? Silandela yena. Number 3, senza konke akushoyo. Umuntu who follow God wenza yonke into uNkulunkulu anjani ayisho. Let me close. The Bible says in the very same chapter, when Elijah masekhulumile nabo, wathi, "Nizochuza bani?" Wathi, "Namhlanje ngifuna siyoveza ke onamandla." Uthi bakhuphukela entabeni yaseCarmel. Makufikwe entabeni yaseCarmel, wathi bonke abaprofeti bakaBhali abe nansi inkuni, akwenziwe umlilo. Wathi, "Memezana wena uNkulunkulu namhlanje." Marowam, ngizomtshela ukuthi khona uNkulunkulu wethu esingamkhetha, khona uNkulunkulu wethu esingamlandela eduze, khona uNkulunkulu wethu onamandla onke. Ake ngiwavezele amandla awaveze eKhamele entabeni. Lithi iBhayibheli beza bonke abaprofeti bakaBhali, our deceivers who are full of lust, who are full of lies. Beza bonke abaprofeti bakaBhali. Lithi bafika, wathi u-Elijah, "Memezani uNkulunkulu wenu, umlilo wehle uqothule i-altare." Kuthiwa bazama kusukela ekuseni. Kuthiwa emini u-Elijah waphindela kubo, wathi, "Mhlawumbe ulele uNkulunkulu wena, ngeke kuphinde nimzame." Webazalwane bami, labo nkulunkulu olokhu uyakubo abanawo amandla njengoNkulunkulu wethu. Wabadinga useyimeni, ngeke baze bakuphendule. Khuluma ngamadlozi akini mina lawo ahlabelayo, masingekho ngeke bakuphendule mhla usenkingeni. Ivangeli. Khoshali maha lezedaka. Namhlanje angizile ukuzokuqalisa, ngizokutshela khona iposition ongayithatha. Uke wangena kuleyo position, yonke into oyifuna ikhona. Bayisika, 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 bangaphendula uNkulunkulu wabo. Wathi, "Bazameni futhi." Kuthiwa bathatha imbesi, bayisika bona manje, bangaphendula uNkulunkulu babo, ngoba laba bantu njengoba wakwazi ukunikela la isontweni ngo-5000, kodwa emakhaya uyabathumelela. Umama osizayo angathi ungenza nje into ey'ningi, uzokunika iy'washo, kuzoba nje uquma nje, kube ugeza, ayikho nje into eningi, nkosi yami, into yesiwashonyana nje. Umzala nje ungiyalelile, into zami zimnyama kade ibophile, uthe nje u-1005 1005 ufike enkonzweni, kuthiwa sine-conference, silungisele iphasika bazalwane, siyacela abazalwane uba bakhipha ama-1000 rand. Awulikhokhi i-1000 lephasika, kodwa uyalikhipha i-1000 kumama othandazayo isiwashi. Abothixo bakabhalo bakhonzayo, choose today. Don't be double minded. Choose one God and follow him. Kuthiwa wathi, "Hayi, ngathi uNkulunkulu wenu usehluleke." Kuthiwa ngathi kumnyama, mfundisi. Kuthiwa bathe kumnyama, bese babona sengiyafana ngempela, bakhathele abazalwane manje. Kuthiwa bathe kumnyama, wasuka u-Elijah, wathi, "Ngicela ngithathele amanzi niwathele phezu kwe-altare." Wenzani u-Elijah? Udemonstrate happy amandla kaNkulunkulu wethu ukuthi angena kwizimo ezi-impossible. Yazi, njengoba ngishumayela, ngiqeda ukusho iy'ndaba zakho nje zezinto ozenzayo, uyayibuza ukuthi kodwa lo mfazi kodwa uke wayicabanga inkinga yakho ukuthi inzima kangakanani? Ngifuna ukukukhombisa mina, ngiyayazi inkinga yakho ukuthi inzima kanjani, kodwa khona uNkulunkulu engize naye namhlanje okwazi ukungena ey'nkingeni ey'nzima kakhulu. Le yakho ayiluki kunale. Hayi bafowethu, kuthiwa wathi, "Fakani amanzi." Bawafaka amagalani okuqala, wathi, "Hhayi, awanele, hhayi, awanele, hhayi, awanele, phindani nifake amanye amanzi." Wawafaka amanye amanzi, double problem. Lalela ngikutshele, njengoba nawe uyichaza nje i-double problem yakho, lo Nkulunkulu esamkhethayo ukwazi ukungena ey'meni ey'nama-double problem, kodwa fika phendule in a twinkle of an eye. Namhlanje mini kukhona umuntu azomphendula, ngoba wathi uNkulunkulu akawaqamba amanga, akasiyona indodana yomuntu ukuthi akashintshe umqondo. No, he is faithful and he is true. Ithembiso zakhe ziwuyebo, ziwu-amen. Ibiyini arthritis kulo Nkulunkulu wethu? Ibiyini sugar diabetes kulo Nkulunkulu yethu? Ube uyini ungaqashwa kulo Nkulunkulu?